Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV ifundelo samkeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili usuku namhlanje. Lihlehlile ezayo labasolwa kweSase Phoenix.Abakwameyiwa bajabulela ukushintsha kwejaji kanti-ke ziyande zokubulawa kwamakhansela kwelikaMthaniya. Zizogejwa ngenyanga kaNcwaba kulonyaka izelamani zakaGavenda ezalahlwa-ke icala lokuzama ukubulala kanye nelokushaya ngenhloso yokulimaza kulandela kokushona kowesilisa waseMawoti eThekwini owashonya kanye nabantu abangama-36 ababulawa-ke ngezibhelu zasePhoenix ngoNtulikazi ka-2021. uMajola wadutshulwa ephuma ukodlala nabangani bakhe washonela endaweni yesigameko, kodwa-ke inkantolo yathi-ke uphiko lwezokushushisa lwahluleka ukuletha ubufakazi obuphathekayo ngokuthi-ke lezi lamani yizona ezambulala. Ukuvela kwalezi zelamani kube kufishane kakhulu njengoba bekulindele ukuthi kuphume isigwebo, umbiko oqukethe izincomo ngesigwebo esibafanele kanye nokuthi bengakwazi yini ukulawuleka uma kungenzeka begwetshela ngaphandle. Yikona kube izizathu zokuthi isigwebo singaphumi namhlanje. Okwenzakalile, umbiko oqukethe izincomo mayelana nesigwebo esibafanele uze wafika namhlanje kuseni ezandleni zophiko lokushushisa abasebecela ukuthi banikwe isikhathi sokufunda. Kanti obekumele alethe i-probation report yena ubengekho enkantolo, okuze kwaphoqa ukuthi ujaji abanike isikhathi kusuka manje kuze kuba umhla ka-20 kulenyanga ukuthi bahlanganise le mbiko, njengoba kumele babonane nemindeni yabagilwa kanjalo nalezi zelamani ukuze bakwazi ukuhlanganisa. Kuzokhumuleka ukuthi uMajola ungomunye wabantu abangu-36 ababulawa ngezibhelu zokubulawa kwabantu ePhoenix ngoJulayi wango-2021, kanti ukubulawa kwakhe kusayilona cala ebeliqukethe ubufakazi obuqinile njengoba waze wambiwa sahlelwa kwabusha isidumbu sakhe esifundazweni sase-Eastern Cape emva kokuthi kwakushayisana imbiko mayelana nokuhlolwa kwesidumbu sakhe ukuthi wadutshulwa noma wagwazwa. Isinqumo sejaji sabe sesilahle lezi zelamani ngecala lokuzama ukubulala nelokushaya ngenhloso yokulimaza emzimbeni emva kokuthi lasola abaphenyi ngokuthi bahlulekile ukuletha ubufakazi obuphathekayo bokuthi yizona lezi zelamani ezabulala uMajola. Isigwebo sizophuma ngomhla ka-4 August kuwona lo nyaka. Laba babe bathathu ngesikhathi beboshelwa icala lokubulala uMajola, kodwa umsolwa wesithathu washona emva kokuxinwa ukugula esasesitokisini. Lezi zelamani zingaphandle ngebheyili ka-15,000 amarandi ngembandela eyahlukene. Ngoteboho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV kuChannel 261 ngisenkantolo enkulu eThekwini. Umndeni walo wabengunozinto weqembu le-Orlando Pirates kanye nebafana bafana uSenzomoyiwa uthi-ke icacelisa okuyeni ngokushintsha kwejaji ecaleni lokubulawa kwakhe. Umfowabo kaMeyiwa uSifiso-Meyiwa uthi-ke kabakugqiza iqakala ukuthi-ke kuzophoqa kwaleli cala kuqalwe phansi ngoba-ke banethemba lokuthi ukufaka kukajaji Ratha Mogotleng kuzokwenza-ke inqubekela phambili-ke ngenxa yamava akhe. uMeyiwa usho kanje kulandela ukuhoxiswa kukajaji Chifiwa Maumela wabesingethe-ke icala lokubulawa kanozinto iphambilini. Kwamukelwe ngenjabulo ukuhoxiswa kwejaji ebelisingethe ukuqulwa kwecala lokubulawa kwabengunozinto weqembu le-Orlando Pirates kanye nebafana bafana. Umndeni kaSenzomoyiwa uthi-ke lezi ndaba ziletha ithemba lokuthi leli cala lizogcina liqulwe lapho thulwa ngobulungiswa njengoba-ke bebevele bengasalethembi ijaji ebelilisingethe. Njengomndeni sikhathazekanga kakhulu ngokuthi kuzoqala ujaji omusha. Singakusho vele umuntu benawo lowo ngabaza kujaji omdala ukuthi bekhona lokho kumngabaza. I think imkhuleko yethu yaphenduka ukuthi kube khona lo jaji ngoba masimcheck-a imisebenzi ayenzile, sicheck-a imisebenzi ayenzile umuntu obuka ngathi akayithathi nonsense. Sizamele ukuthola sathola ngempela ukuthi ayinosebenza kahle. Kuzokhumbuleka ukuthi leli cala selibe nokubambezeleka okuningi kubalwa ukugula kwejaji uMaumela, ukudingidwa kwesicelo sabezindaba sokusakaza-ke bukhoma leli cala ngemuva kokuba omunye wofakazi efake isicelo kwesokuba lingasakazwa ngenkathi ethola ubufakazi nokunye. uMeyiwa wadutshulwa wabulawa ngonyaka u-2014 kubo kwayintombi yakhe esahlakelweni okukholakala-ke ukuthi kwakungusokubamba inkunzi.
Isazi sezomthetho eNyuvesi yaKwaZulu-Natal sithi-ke ukungena kwejaji elisha kusho-ke ukuthi lizoqalwa kabusha icala kusukela-ke ufakazi wokuqala njengoba-ke lokho kuyosiza uma sekukhishwa isigwebo. Yize kunjalo uthi-ke ubufakazi kanye nezitatimende ezenziwe phambilini kungasetshenziswa nakuleli elizoqalwa. It would be unfair to the accused, to the witnesses, to all parties involved to simply pick up from where the previous judge had left off. Remember that during the course of the trial, a judge has to draw certain conclusions, inferences, and so on about the witnesses themselves and what they are saying in order for him to properly weigh evidence at the end. That cannot happen if the judge himself has not heard the evidence. But I think also important is the fact that the testimony that has already been given in court in this case constitutes evidence. It constitutes evidence because it was given under oath. And as such, it can be used in the new trial that the new judge is taking over. So, in other words, if a statement was made before, a person who now makes the same statement, if it's the same person, and now contradicts himself, will put himself in a position where the previous statement, which was made under oath, can be raised and his credibility can be called into question. Bayisihlanu ofakazi abasathule ubufakazi kanti-ke leli cala ligoqa ngenyanga eyedlule bekulindeleke kuqhubeka ufakazi ngudadewabo kaKelly Khumalo. Kuzokhumbuleka ukuthi mabili amadokodo aleli cala umndeni kaMeyiwa uthi-ke uma kusaqulwa icala okusolakala alaba besilisa kabagqize qakala kakhulu kepha bajahe equlwe eledokodo lesibili njengoba-ke bethi bakholelwa ukuthi ababulali bakulo. Bafuna kuqala iqedo ngaleli docket leli on manje lelala elibopha labafana ukwazi ukuthi kungene leli lesibili dokodo. Ilona dokodo elibopha abantu okuyibona benze icala. Leli cala lizobuyela enkantolo maduze. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Zilokhu siqhubeke njalo-ke izigameko zokuhlaselwa kwamakhansela esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba-ke kumaviki amabili sekudutshulwe kwabulawa amakhansela amabili khona manjalo-ke amakhansela ahlala emkhandlini wesifunda iZululand asezwakele sekungenami emva kokuphucwa-ke abaqaphi lamakhansela kahlanganisa ele-DA, i-ANC kanye ne-NFP. Ngokwezibalo zakamuva ziveza ukuthi alinganiselwa kwi-17 amakhansela asedutshulwa abulawa ezinyangeni eziyishumi kulesifundazwe KwaZulu-Natal. Amakhansela ahlanganisa ele-DA, i-ANC kanye ne-NFP asezwakele sekungenami emva kokuphucwa abaqaphi umasipala wesifunda iZululand. La makhansela athi azibone ngaphephile njengoba engesenabo abaqaphi. So-ke mangabe umkhandlu wethu uvane withdrawa i-security ngaphandle kokuthi ukhiphe izathu ukuthi zizathu zini ezenza bona baziba withdraw i-security kuyakhathaza kakhulu. Ngoba kuzokhumuleka ukuthi enyangeni nje esingevile kwembili kudutshulwe imoto yami ebihamba ibodyguard engikholwa ukuthi leso simo isimo esiqondene nami kuphela imoto yami. Thina njenge NFP we are concerned ikakhulu sihlezi KwaZulu-Natal ngoba uzokhumbula ukuthi enyangeni eziwu10 sekunamakhansela awu17 ashonile. Kulo 17 ukhona no1 waseZululand bekuchief wethu osedlulile emhlabeni. Last week kuya kuleli viki sekushona amakhansela amabili elina semhlathuze elina semkhanya kude ehlala eMtobatuba. Kubukakala amakhansela ethu kakhulukazi engaphephile hayi nje lawo esikokuphela onke amakhansela kubukala ukuphepha kungekho njengoba sazi ukuthi eZululand sesinqaba amakhansela amabili kuyithebe endlule sakwadutshula ikhansela kule themu kwaphinde kwadutshula ikhansela ngokubulawa ngesibhamu njengamanje kuze kube namhlanje akaze kwaboshwa umuntu kuleso sigameko. Imeya lomasipala uThula Sizwe Buthelezi uziphendulele ngokuthi kungana amanye amakhansela ephuciwe abaqaphi. UButhelezi uphinde waveza ukuthi kunemigodi ihambisana nombiko wamaphoyisa nokuyiwona ogunyaza ukuthi bangakwazi ukuhlinzeka lawo makhansela ngabaqaphi. Okokuqala njengomkhandlu waseZululand kuyasikhathaza ukuhlaselwa kwamakhansela ikakhulukazi ukubulawa kwamakhansela njengoba sibona KwaZulu-Natal ebulawa kangaka. Lapha nje emkhandlini waseZululand ukhansela we-DA uShelembe sikwazile ukuthi simnike abaqaphi kusukela ngoFebruary 2022
kulezi nyanga eziyi-16 sasebenzisa imali engango-417,000 ukuthi simnike abaqaphi. Ngeshwa umbiko wamaphoyisa uthe ayikho ingozi ebhekene nempilo yakho, ngakho-ke umasipala uphoqelekile ukuthi uyeke ukumhlinzeka ngabaqaphi ngenxa yombiko wamaphoyisa. Uma sihlinzeka abaqaphi asibheke iqembu umuntu aqhamuka kulo, sibheka isimo sekhansela. Ngakho-ke kuyo yonke imbiko esesiyenzile sikwazile ukuthi onke amakhansela aqhamuka emaqenjini ahlukene bakwazi ukuthi basizakale. Ngeshwa kumele silandele uholo lwamaphoyisa okuyilo olushoyo ukuthi ikhansela elithize lidinga ukugadwa, ikhansela elithize alidingi ukuthi ligadwe. Lokhu sekugxekwe nayinhlangano eyengamele umasipala esifundazweni KwaZulu-Natal, iSouth African Local Government Association, iSALGA ngamafuphi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo, Olundi. Iphume ngothulwayo intsha yesifunda iLembe okuzoba-ke yingxenye yohlelo lokucobelela ngolwazi kwezamabhizinisi obeliholwa nguchampion walesi sifunda uPeggy Nkonyeni. Ethula-ke inkulumo yakhe uNkonyeni ukhuthaze intsha ukuba-ke isungule amabhizinisi ayo ukuze ikwazi ukunqoba impi kwentulwa kwamathuba omsebenzi kuleli. Lolu hlelo-ke belihlanganisa izinhlaka ezahlukene lapho intsha ibizoncela khona ulwazi. Ungqongqoshe wezezimali KwaZulu-Natal nobuye benguchampion kusifunda iLembe uNeliswa Peggy Nkonyeni uthi kuneqhaza elikhulu elingadlalwa ngosomabhizinisi ekufukuleni umnotho wezwe nokuvula amathuba emisebenzi. Ngakho-ke beumnyango wezezimali bakubone kubalulekile ukuvula ithuba lokucobelelana ngolwazi losomabhizinisi abasebancane. Provincial Treasury sibona ukuthi as-embarke on i-program ye-information sharing nabantu abasha. Ngoba njengoba kade besho nje une-gap enkulu yokuthi abantu abasha bangazi ukuthi ugovernment kahle kahle u-offerisha ini. So wabukeli lamathuba abantu abami sinilethele wona lamathuba. Wabukeli ukuthi ningenza kanjani ukuthi nibenefite from wona. Kuqala nje ngokuregister company sitheke nakho sikhona treasury uzonilekelela ukuthi iregister kanjani kuze kufikwe ku central database. Vele inina eniyokwenza amathuba emsebenzi. Iqiniso abantu abenza amathuba omsebenzi amaningi osomabhizinisi. Iphini likangqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela Sibongiseni Dlomo naye ngomunye wochampion kusifunda iLembe uthi osomabhizinisi abasha mabakhuthazane bodwa ukuze kunciphe labo abahamba bephelelwe ngamandla endleleni. Mekade siqale igroup of 20 bementorishwa belekelelwa. Mase bewu-18 abantu khona ababili abangasafiki. Inini enikhumbula kahle ungamaphi lona ongasafiki. Inini efuna nilekelele lo hlobo ukuthi ama-drop out awanciphe abantu abathi qhutshekwa nohlelo bese beshodeleka bangabisaqhubeka nohlelo basheshe ngasemuva, including ey'koleni. Abantu okuthe bavelelwa umshophi othile, bavelelwa yilokhu nalokhu ingqinamba bangabisaqhubeka nesikole mhlawumbe bakhulelwe noma asibavuselele thina. Omunye wosomabhizinisi abasebancane obeyingxenye yalokhu kucobelelana ngolwazi uYoliswa Shobede uthi-ke nakuba kukuningi asebenakho abakuthole eHulumeni, kepha uyafisa ukuthi uHulumeni ayibuyekeze kabusha indlela abahlinzeka ngayo ngosizo. Bengingafisa mhlambe uma ngabe engasilekelela according to ispace umuntu esisebenzayo. Let's say I'm having u5 hectares, awukwazi ukuzongiphi fertilizer eyodwa uphinde ungiphi isaka labhontshisi elilodwa. Ufana nomuntu ongangisizila, ngisho ukuthi ngikudinga konke but engathi uHulumeni engabhekelela ukuthi usilekelela ulekelela umuntu ebesebenza kwispace esingakanani according to indlela asebenza ngayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni kwaDukuza. Sike sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele imbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazi-ke sithizoni ihamba phambili. Lihlehlile ezayo labasolwa kweSase Phoenix.Abakwameyiwa bajabulela ukushintsha kwejaji kanti-ke ziyande zokubulawa kwamakhansela kwelikaMthaniya.
Uthi-ke sekuphele izinyanga ungenawo amanzi umphakathi wakwaDambuza eMgungundlovu. Laba-ke bathi nzima impilo njengoba bephoqelwe ukuya bewafuna endaweni ebuqamama lapho behlala khona, kanti-ke abanye asebekhulile kusinda kwehlela kubona. Bathi-ke baze bakhipha imali bekhokhela abafana ukuba bayobakhela. Bechaza-ke ngezimoto ezithwala amanzi, bathi-ke asijwayele ukufika uma kwenzekile zabonakala endaweni asitheleli bonke abantu. Ukhala ngobunzima obhekene nabo umphakathi waseDambuza ngokuntuleka kwamanzi isikhathi eside. Size sikhiphe o5 babafana bathuthela 5 rand isigubhu. Lento sihlukumeza kabi kumanje nje awekho amanzi. Kunomngcwabo la kamakhelwane. Sisazohamba njengoba nisibona nje sisazohamba sothutha amanzi. Njengoba sesibadala nje asikwazi ukuhamba siyofuna amanzi. Noma sithi siyafika la kunamanzi khona sifike sibe nenkinga bayasixoxa abantu abafuna isikha amanzi. Masithi sithuma ingane bayixoxa ingane abafuna abantu namanzi abo. Manje ke mina base ngimdala angikwazi ukuhamba ngofuna kwenye indawo. La sinama toilet ashawayo. Njengoba sinama toilet ashawayo uma amanzi singenawo kuze kuphele isikhathi mhlawumbe sisuke enyangeni sisuke singasazi ukuthi sizokwenza kanjani. Ukude la suke siwakha khona. Size sike nje nalapha esihosheni ebridgini ukuthi sikwazi ukushaya amanzi, ukushaya ama-toilet. La kule ndawo asinayivatirikane eqondile. Sihlala newashing nje inyanga yonke. Siyahlupheka kakhulu. Ikhansela ngabe lisenzela intuthuko, silibelesela ngamanzi zonke insuku. Size sigcine sesiphikisana somphakathi ukuthi ngifonile izolo nawe ufonile, sigcine sesiphila leyo mpilo ukuthi somakhelwane siyaxabana akufona omunye nomunye athi kade efonile omunye. Sihlupheka kakhulu. Asinazo into zokugqoka nje. Ikhansela lithe lokho kuveza ngokusobala ukuthi kukhona abangawenzi ngendlela umsebenzi. Uma sifika lapha yabe sihlezi masifona noma sireporter sitshela ukuthi iphampu edamini iyona enenkinga, but masifika thina siyathola ukuthi no idamu ligcwele. Amabhithi yanawo amanzi kodwa amanzi awehli ukuthezela ngenzansi, but esikupick upile mase silanda oplumber bevula ivalve abantu bakwazile ukuthola amanzi izolo. So lokho kusho ukuthi ukutshela ngokusobala ukuthi kunabantu abangafuni ukwenza umsebenzi wabo, and okubhlungu bayavuka zonke izinsuku makuphela inyanga bayahola, but uyazibuza ukuthi ke uma kunabantu abakwazi ukuhlala for 3 months bengawathola amanzi, labo bantu basuke belapha ngaso sonke lesikhathi lesi. Uzuma ugxeke uhlelo lokujujwa kwezimoto ezithutha amanzi emphakathini. Uma uthi requesta into ye-water tank uzoqala utshelwe kuqala kuthiwisa kwenye iward, mayisuka kuleyo ward ya kwenye iward iyothi iqamba ifika la ka 21 akutshela ukuthi udriver kanayo overtime. Ufika ngoba isikhathi la ufika ngo3 ngo4 ufuna uphuma emsebenzini, i-area affectekile ingakanani inkulu, and uma kuwukuthi abanye abantu abasakwazi ukuthola amanzi kuleyo water tank esuke siyicelile lezo fika ngo3 ntambama. Uma bokuthi abasawathola amanzi abanye abantu noma amalungu omphakathi izobe isithi leyo nto sidivide umphakathi as if ikhansela kunabantu elibaseyivisayo kunabantu elingabaseyivisi, kanti sichathwa obani abantu abangakwazi ukusilekelela. Umasipala umsunduzi ukhiphe istatement unxusa izakhamizi ukuba zingacekeli phansi inqalasizinda yamanzi. Ezindabeni za1KZNTV ku-Ayanda Dube ngiseDambuza eMgungundlovu. Abashayeli bamatekisi basemsinga maphakathi nelikamthaniya sebenxuseke ukulungisela umgwaqo uR33 osekupheleke iminyaka unemgodi. Labashayeli ke baveza ukuthi ke bathole kanzima kanti nezimoto ziyafa njengoba umgwaqo ungalungiswa. Kuzokhumbuleka ukuthi ke ilunga leParliament uSibongile Zuma like lazama ukungenelela kulolu daba, kepha umgwaqo uyaqhubeka noba sesimene esifanayo. Abashayeli basemsinga sebenxusa ukulungisela umgwaqo uR33 osekuphela iminyaka umambobombobo. Umelimpungose uthi lo mgwaqo usuphenduke ihawu lesiqhwaga. Mayelana nama-potholes lawa agcwele la ka-33 ayimbangela embi kakhulu la kithi ngoba asibulalela neemonto, amasondo siwalungisa njalo. Lama-bull joint-ke ke imoto zethu ziyasifela nje khona la ngoba yithi esisebenzela kiwo lo mzila sihamba kiwo njalo. Futhi kakhulukazi-ke nje lo mgwaqo lo umaqwaqwa simpela nje engathi ihawu lesiqhwaga manje. Kanti uAndile Ngubane uveza ukuthi lona ngumgwaqo omkhulu eMsinga, kanti njengoba kulesimo awubathokozisi njengabashayeli. Udaba lwama-potholes actually nje umgwaqo wala eMsinga awusithokozisi neze. uR33 wethu impela awutshengisi njengomgwaqo omkhulu, ubukeka nje umgwaqo omncane, so nje umgwaqo nje esinawo ayisithokozisi neze. Omunye abashayeli abasebenzela ngaphansi kwamadolobha angaphansi komasipala uMsinga uThula Ndlamini ubesenxusa umnyango wezokuthutha ukubungenelele njengoba lo mgwaqo unobungozi.
Okuyinkinga ngawo ama-potholes njengala ngaphezulu ngasemsinga high imoto icishe ishayisana ibalekela ama-potholes sisenkingeni impela besicela ukuthi i-Department of Transport ingenelele ngoba nakhona ngapha ngakakopi imoto icishe ishayisana sifika ama-potholes all the time besicela ukuthi i-department isihloniphe ingenelele. Kanti uSihle Mtungwa uthi umnyango wezokuthutha kumele uzenzelwe ngokwawo lo mgwaqo. Sinenkinga impela ama-potholes agcwele umgwaqo wonke. Hayi ngoba impela njalo nje ahleze elungiswa nje ngicawuthi last week belungiswa kodwa nje amanje futhi asephindile futhi agqobhoka futhi nje amanje so manje hayi besacela ukuthi impela uDepartment of Transport impela uzenzele yona ngoba labantu lokhu baqhasha hayi badla nje imali obala abafuni ukwenza into ekufanele ngabe bayenza manje ngazama ukuthi besenzele lokho esicela mhlawumbe singabonga. Kuzokhumbuleka ukuthi ngaphambilini lo mgaqo walungiswa kepha uyaqhubeka nokuba sesimene esifanayo. Ilunga lePhalamende uSibongile Zuma uthembisile ukuba bezobuya kanye nomnyango wezokuthutha bezolungisa njengoba kwakunezinto ezishodayo. Besikhona emsinga emavikini aphelile la ekade sivala khona ama-potholes ngokubona ukuthi abantu basemsinga bayithola besenkingeni imigwaqo ivulekile kunemigodi. Siyasalekelelana ka no Department of Transport sacela ama EPWPA ukuthi aweze zolekelela bavala ke lapha emgwaqeni kodwa ke into engayisho nengayiqinisekisa ukuthi asiqedile ngama potholes asemsinga sisazobuya kunezinto ezayishode kwakufanele ifakwe khona sisazobuya sizoqedela inyanga le ingakapheli siyabuya no Department of Transport. Khona manjalo umnyango wezokuthutha awutholakalanga ukuba uziphendulele mayelana nalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemsinga. Imeya kaMasipala iKingCetshwayo uThamsanqa Ntuli inikele ngesheke lezinkulungwane ezingama-60 esikoleni kwaNxuso High esiseMelmoth. uNtuli ke uthi ukusimama kwekusasa lezwe kuncike ekutheni ukusimama imfundo nokuyisona isizathu sokuba uMasipala unikele ngale mali kulesi sikole. Le mali ke kuhloswe ngayo ukulekelela abafundi bamatriculetsheni abafunda uma kuvalwe izikole kanye nangempela sonto ukuthi ke bathole ukuya ngasethunjini njengoba behlala ngaphakathi esikoleni. Ngemuva kwesicelo sikathishanhloko wesikole samabanga phezulu kwaNxuso High School eseMelmoth sokuxhaswa ngokudla okuzonikwa abafundi bakamatriculetsheni abafunda ngezimpela sonto nalapho kuvalwe izikole, imeya yesifunda eKingCetshwayo uThami Ntuli isinikelele lesi sikole ngesamba semali ezinkulungwane ezingama-60 zamarandi. uNtuli uthi ukhiphelo loxhaso ngoba eqonda kahle ukuthi imfundo isona sikhali sempumelelo. Kumbono wethu njengeKingCetshwayo udaba lwezemfundo ukuthi uma isizwe singathola imfundo ekahle nesimeme kungenza ukuthi isizwe kusasa sikwazi ukuphila impilo esimeme. Silandela lokho nje wazi ukuthi umntwana aphinda ngene ekhathini zazi lukhuni esikhathi sobandlululo kuliwa nalabo bandlululo abanye sebenombono ukuthi akuyeke ukufunda kuliwe nobandlululo kodwa ngiwathi akufunde ukuze abantu bakwazi ukuthola inkululeko, education for liberation. Manje ngenxa lokho kuyiloko sikhuthazayo ukuba silapha namhlanje esikoleni kuba sizonikelela izingane lezi okuyingane zakhona lapha eKingCetshwayo. Uthishanhloko walesi sikole uMzwenhlanhla Ntshangase uthi sebezoba nohlelo olukahle lokuhlinzeka abafundi ngokuya ngasethunjini okwanele. Ngiswela amazwi okubonga egameni lesikole ngokusikwenzelwe uSompisi. Abantwana ke njengamanje uhlelo esinalo ngalenkece esiyitholile ukuthi abantwana sebezokwazi befunda ngama-weekend ngoba siyazi basuka kude kungcono nje manje bekhempile nje ngama-weekend angeke edle ama-snacks ethu uzobuyela eklasini for the whole day. Sesizokwazi ukuthi sibabhajekthele bethole mhlambe ukudla a full meal. Ngicabanga ukuthi looking to the amount that is given to us sizokwazi ukuthi phela mhlambe izosiphusha up to mhlambe towards the final exams. Kanti komunye wabafundi kulesi sikole uAndiso Mdlalose uthi ke izinkingeni zokudla kade benazo esikoleni phambilini uyakholelwa ukuthi sezifike ekugcineni. Ke ngithi nje for the past few days sibe nenkinga concerning izimo zokudla nani kodwa today you are very sure ukuthi sisoba nakho ukudla esikoleni njengoba sikwi-camp. Nanokuthi ke okunye le mali lena would not only
isinikeze ukuthi sibe nakho ukudla kodwa esikhathini esiqhubekayo ngaphambilini sokuba futhi sibe nezinye imazazinye izinto ezidingakalayo la sikole ngoba kusekuningi nje sikudingayo amawindi nani kodwa ngiyathemba ukuthi njengoba le mali sesilethelwe yona izokwazi ukukhava zonke lezo indleke lezo. Ezindabeni za1KZNTV kube kumqondisi Miyeni Emelmote. Asiphinde futhi sithishelele eDola sibe siqhubeke nazindaba zethu. Siyakwamukela ke mbukeli ubusabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithe izona ehamba phambili. Lihlehlile ezayo labasolwa kweSase Phoenix.Abakwameyiwa bajabulela ukushintsha kwejaji kanti ke ziyande zokubulawa kwamakhansela kwelikaMthaniya. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.67 maqhathaniswa nedola laseMelika, liwu-23.73 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, liwu-20.35 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona $1,923.38 ounce, utholo ongahluziwe wona u$76.25 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Isikhwama sikalowo ongumengameli weCAF uPatrice Motsepe, iMotsepe Foundation, sebetakuleke inhlangano esingethi ibhola kuleli ngokunikela ngemali yezigidi eziyisithupha zamarandi ukuxazulula udaba lemhlomulo yeqembu lesizwe iBanyana olususeke umsindo muva nje. Kwaziseke leli qembu libheke kwimidlalo yendebe yomhlaba. Ngalomnikelo ke walezi zigidi, umdlali ngamunye weBanyana oyingxenye yeqembu lesizwe uzothola ke imali engu-230,000 amarandi ngeqhaza labo abazolibamba ke kule midlalo yendebe yomhlaba ezodlalelwa eAustralia naseNew Zealand. Nasi isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyagoqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sesophinde futhi sibonane kusasa ngaso futhi isikhathi esifanayo. Nisale kahle emakhaya.